Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Awusheshe kanti yini bakwethu? Hawu. Sozoba mnyama bhuqe bhuqe sowenza kanjani manje mase kumnyama? Mina nje lento yakho mina ngiyizwa yona. Yini ongayizwa ngonini? Yabo ngane mase senze lento lihambe kahle. Ngeke nje siphinde sidinge ukuthi sisebenze empilweni yethu. Amakhebuli pho. Yazi manje Sesatshotshane nje namakhebuli. imali ebomvu lalela ngiyizwile nalento le shuthi wena awakwazi ungayilalela ney'ndaba. Ayi, Amakhebuli akagesi imali ebomvu kabi. Masike sasika nje mhlawumbe imitha elisuka la liya lapha ya ngakwabhemu. Sihambe sihoshe sihoshe imali ebomvu kabi leyo. Wena uyithathe phi le nto le? Hawu, into ekhona yonke indawo indawo lena. Amakhebuli kagesi. Mase khona sekuthiwa sesiwatholile amakhebuli. Siwanika ba? Awu, ngeke Sila singabathola emakhaya. ba. Ngeke inyama le nto, inyama nje ngisho ungaphi ngisho ungayi edrobheni le nto. Siyithola nje siyidrobheni, ngeke singamtholi umuntu ozoyithenga. Kodwa ubungozi bayo yabazi ke lento esiwayenza. Akukho bungozi angithi lento. Manje ucatshwa ngone ngicabanga ngalento. Ngivele ngathi asenze nje. Mina Lalela. nje Angiyizwa nje lento. Cha, uyabona nje ugesi uhambile. Qondanisa nokuhamba kagesi. Angithi ugesi awukho njengamanje. Iy'ntambo zagesi ziba ingozi uma ngabe ugesi ukhona. Manje njengoba ugesi ungekho nje kuyi-load shedding kusho ukuthi asinabungozi singasika nje singathi okwethu ukuthi wena uhambe uhambe uthathe iy'lata laphana ezansi kwendlu sibeke iy'lata laphana uyagibela Ah. uyasika yini Gibele mina. Hayi. Iplan hayi, iplan yakhe angithi. wengone angizange ngikhulise igwala mina. Mina indlela engiphatha ngayo ngishela ama heist nje yonke lonto leyo. Indaba zagesi angingeni. Ungayifuni ke njalo imali mase ngithole mase ngiyidayisile. Cha phela ngithi ngizokubambela ilata ugibele plus vele umude. Wena okade wenza icwaningo lalento lena uno connection unebhaya nayo yonke lonto. Wena ke uzokwazi ukuthi uyisike ngalendlela abayifuna ngayo. Awu, Mina ngizokubambela igwala. ilata. Ah, indaba yagesi. Ungaze angingeni usabe kuyona. iy'ntambo zikagesi ukusika nje iy'ntambo ugesi ungekho. Angeni gesi. Uma uthi mhlambe siyobamba imoto yemali noma ezinkwa ke la esengiqhamuka khona ke. Kulungile ke phela vele mina ngisilona igwala angaze nje ngize Angazi-ke igwala. amathuluzi okuthiwa ngiwabheke angibatholanga kamanye kodwa ngicani lawa azokwazi ukuthi ayenze le nto oyifunayo. Angithi Iwona. Nathi nakhe ngidinga angazi ngonkulunkulu khona ubusukusaba. Ngizodinga lokhu kuphela. Vala vala nana. Ngahlala emnyango bakithi ngoba umnyama. Sengibuya nami ngoba Oh, umnyama. gogo. Wecelo Yebo gogo. Uyasesaba. njani? Hamba niyaphi? Kunemishini esisweqe. Eh khona khona umhlangano siyakona gogo siyokubona. Umhlangano. Eh. Awu kahleni bo. Kahleni bonini yazi ngibuye nedombolo ngithi macela uzofudumeza. Phela kwandaba hayi beyibuya. Hayi beyibuya mntanami. Ngiphathe nje inkunzawulala engaka edombolo. Ngenzela ukuthi ufudumeze. Wanginikeza umamndaba nelokhusa. Eh sizokubona. Soyidla sesibuya gogo. Sokhuluma Manje kanjani nize mboze nobuso? Kwenzekeni kanti? Semhlanganweni. Hlanganweni. Umhlangano onjani lona? Hayi phela nosho masenithwele madoda. Sobe sesirich. Senilishi. Yeah, gogo, bye. Kwagumede. Kungafi umuntu bo. Gogo. Gogo. Engoneni. Hayi. Ha. Kwenze ngoneni? Kuyabheda gogo. Mambisa gogo. Ngoneni? Kwenze njani? Mambisa gogo. Maqonda. Ona. Kwenze njani? Kwenze njani? Kwenze njani? Ngoneni? Gogo. Kwenzekeni? Fa alikho lenye. Fake enyaweni gogo. Awuzugre. Awuzugradis. No, usuqhuga manje. Kwenzekeni? Angifisi lutho. Ayi kwagumede kodwa kwahlale kubheke eceleni. Kwenze njani akephukanga lo muntu? Nihambe emhlanganweni phela lena kwase kwenzekani koneni? Unganyakaza khona uzothungala. Uzothungala phela. Kusho iwolo yini lapha emhlanganweni ade niye khona? Kwenzekeni? Angithi kunelokhuza. Kunemishini besiyoyenza le ezansi. Ah. Entabaskop lapha esigodini. Aha. Ya what 7 ezansi. Ayihambanga kahle. Kwase Hayi abaphansi hayi. yekela abaphansi khuluma ngathi thina esiphezulu kwase Abasagcwali ngathi. yekela ukugcwala khuluma Oh, ngonini. wethu awusipananga gogo. Eh? Asipana wonke. Ayi mana mana phela mana mana. Ungarukhuzani kakhulu. Gogo. Ngomthunuka. Ngizomthunuka lapha enze elinyazwe yini eshiswe yini. Angithi oled lithola usupply. Ya yini usupply? Ukuthi a supply lamakhebuli. Yini ngamba amakhebuli? Gogo. Amakhebuli. Yini ngamba ikhebuli? Amakhopha, ngithi amakhopha. Ngani yami? Mina ngizalwanga manje ngizalwe kudala. Khopha ngazi lokho esiyifaka la ezingalweni. Kwenzela ukuthi izifo zingabi ningi. Yini lokho? Gogo, kule game bade so Ade siyosika intambo zamakhebuli. Lawa intambo lezi zagesi. Hayi uyafa lo muntu. Gogo, somtholelani? Nami angazi. Ngangcono phesheya wena amehlo. Nakhe phambana. Wayesekwenza kani ke ngoneni? Phela khuluma. Masifika laphana. Aha, aha. Lokhuzane lati lesithathela ikhala ifishane. Eh. Wasegibela ke yena ngambambela. Awugibeli ngani wena ngoneni? Ngoba ngithi mina nginamandla, yena mude. Lapha lilati lifishane ngeke lifike la phezulu. Ya kwasekhuluma. Kwaqhuma ke transformer sekubuya ugesi. Wema, wenkosi yami. Ake lesikhathi sisika laphana. Kambe kusondele na kwi transformer ugesi usuyabuya ngoba ucishile zana. Ya lesikhathi iqhuma. Hayi wabheda izinto. Wasakazeka phansi washona ngalena bacima ugesi yonke leya ndawo. Angisamboni sengicinge. Sengizwa ngomuntu esegquma nami. Ngabheka ke la phansi ngamthola. Hayi ngathi. Ngibona nje le tebheli emhlophe ngathi ithambo. Ah kunikho ithambo elilana wena ngoneni. Phela noma ngibona kahle sekumnyama wasicathule sesidla ngesibonanga. Kodwa wengane yami. Awona nje ngibuya sengiyagijima lapha nginomuntu osibonile sekuthiwa vala vala. Ujuluke ngemanzi tema nje gogo. Oyingane yami Macele. Celo. Awu nje uzozufa kodwa mntanami ufele ebugebengwini. Eh? Uthini? Uthunukala. Thulu uzothunukala. Uzothunukala. Hayi myeke msumvala, myeke ngethuba. Mhlawumbe into ezosiza angazi noma siye enyangeni Iyokwenzani inyanga? noma sihambe simhambise eklinikhi. Nansi into ekhulumeke ehlakaniphile. Eklinikhi. Kanti bazofike bakusize Iklinikhi bakufake iyona umjovo. engcono. Uzoboshelwana phela abazi ukuthi ade wenzani. Sothi uwile lapha ezika dupheka. Sizosho njalo nami. Waliswa. Uzothunukala. Gogo musu kulokhu umgcona kakhulu. Ngimcela Hayi kanje. bakungakhulumeki nje uyathunukala ngaphakathi. Akhulume kodwa uyakwazi ukuphuma ufusake. Ukuthi uzama ukucela usizo, uzama ukusho Akasho lokho. ukuthi usizo uthi ufusake. Angathi Uyamuzwa nje. Ungigaqela ngenhlamba. Gogo. Wakwethuka umuntu omdala. Gogo sokwenza njani ke manje? Hayi, indaba yaseklinikhi. Iklinikhi. Oh. Hayi gogo uyamthunuka. Angimthunuki manje sekuwena wedwa ongamthunuki. Mina la ngithinta ngiyathunuka ongamthunuki. Angithi ngiyamsekela. So sofakani ke gogo? Umuntu ufakani kumele imele. Mayishilo umuntu mina ngazi omaqanda ngazi insipho sisuke sibheka amaqanda senzele ukuthi simbhixe ngawo. Amaqanda ngoba engekho nje izingane Ikhona inkukhu zakhululiwe. eyizalelayo ikhona nje. Uwadlisa ngazo kwani? Zikho ubani? Lezingane zakhululiwe. Asiyeke siyeke lawo. Zikho oyile ngibuka nje yazi uyesabe kumacele. Manje sothatha inkukhu. Sothatha wenkukhu wena amahle Uma itshwele. kakhulu. Khohlwa yitshele sifuna ujuzo phakathi. Sifuna ujuzi thina. Isifuba, oh, isifuba. Unjani? Isifuba. Sinjani? Masingenwe intuthu sifakwani isifuba. Uthi Oh. brush. Awuzuthunukala. Hayi. Gogo ngithatheni amafutha, iqanda ngithatheni gogo. Hawu gogo phela nawe lekelela. Ngoba le mali besizoyidla nawe gogo angithi. Ayikho into lokhu uyikhalela la ngoba ngithe mangithi asiyiyeke lento wena wayifuna ngenkani. Gogo ngithatheni amafutha. Ongcono ngiyobiza. Ngibize bani uMasibisi. Ngiyabuya gogo mkade. Ngiyabuya. Mkade gogo. Ngiyabuya ngithola namafutha. kanjani isifuba? Njalo njalo. Musukuwa. Macele. Qandazana. Eh? Qandazana efuba. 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 Ngenze njani? Yenza uhlukene nomuntu ofile wena. Kungcono vese nje ukuthi kube ufile. Kunalento le oyiyona. Ngishaya ngishaya kanjani kanti mina? Khohlela okungcono. Ungamlimazi. Awungamlimaza yini? Usapsawoti. Kanti iqanda Lethi iqanda. mhlawumbe simfaka usawoti-ke. Kanjani? Awufaka usawoti esilondeni Akanje esishini. kungena intuthu ngaphakathi kuyena. Iphela kuzophuziswa manje ukuthi uzoba. Hey wena, Gogo. musu ukubheda lana. Okay-ke. Phela amafutha la esandleni. Siwafaka emlonyeni. Cha. Cha, hayi emlo, hayi emlonyeni esandleni. Senzela ukugcoba lapho kushe Manje khona. ushile ngaphakathi. Awukwazi ukuphuzisa amafutha, awukwazi. Awukwazi. Akayikho ngiyasiza. Kufunakala imithi, hayi amafutha. Amafutha ongcono singabhixa lana. Ungibukani kanje? Noma Efuba. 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 Ade sona lesi sifuba. Xathuka nenyama nje la. Mengafuni phela ukuya eklinikhi nami angazi ukuthi yini Ngcono gogo esizo. wena-ke. Gogo kungcono salubona ukuthi wenza njani. Kodwa phela kungcono ukuthi uyavuma ukuthi kuyiwe eklinikhi. Njengoba engafuni kwaklinikhi nje nonatha akafuni iklinikhi. Ngcono mhlihle kancane yena. Phakama kancane. Shisa. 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 Awashisi phela amafutha. Kuzoba ngcono. Yasha. Yasha. Efuba. Efuba. Awuphephethe ke nawe lapho ngoneni nangesesha kakhulu. Mhlawumbe manje. kuthiwa nje gogo uyangivumela sifake usawoti endibizoba ngcono. Awufaki. Faka phe kwamafutha lawo. Gogo ngiyazama. Faka nje. usawoti, faka usawoti, uyeke imizamo. Imizamo yakho iphelelela ukuthi kusho umkaMoses. Hlikihla wena. Hlikihla usawoti loyo. Hlikihla. Hey, ake nihambiseni neklinikhi. Angcono asimlaliseke sobe simbhekele. Ususa usawoti. Susa usawoti. Yazi ngangcono ukuthi ufile nje noma kungcono ukuthi awumtholanga. Hayi traffic yonke phela lena. Hayi. Ngikhathele mina ngiyahamba mina. Wengoneni, awukwazi uqala utalatiya ubusuthi uzoshiya nami. Gogo, Uyangizwa ukuthi Gogo ngithini? nami nomsebenzi ekumele. Lalela la wena ngane. Mina le nto Mina bengivele ngayifuni, yeyi lalela la ngingahambisani. nangendaba ukuthi ubungayifuni ngishiye ngihlezi laphana ngithi ngizohlala nani. Yeyi yeyi, wengoneni ngeke wengoneni wengoneni uyabona kule game. Ngoneni uyafa uyofa unyoko. Uzufuna ukuthi efe nawe. Ngcono usofonela udokotela ke. Babo, wenkosi yami. Akakufanele uMoses. Eke ezobona naye ingovolo yakhe ngoba phela nami angisezuyenza lutho manje makunje. Ake nifanele nifonele uMoses. Gogo uyabona la. Ntombi. Angizukwenza lutho nobugebengu bakho. Hayi. Asiqhubeka qala isikhathi, uyaqala isikhathi. Uyaqala isikhathi. Hema. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile ke laba angasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakho ningaboni sifanele subscribe nina aniboni. Anisiboni, Ubakafelani hayi. pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni like and comment laphana. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu, siyabonga ke, bye. Ngabhayini.